Salibonani izihlobo ezithandekayo, sisamukelana njalo kuviki entsha lapho esithola njalo ithuba lokuthi sifunde njalo iBhayibhili, sizwe okunye ngoJesu. Namhlanje sikusifundo sesihlanu. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngilequla engihamba lalo, ngizabanxusa abafowethu lapha ukuthi balibingelele labo baziveze ukuthi bangobani. Salibonani balaleli babukeli ngegama lenkosi ethu Jesu. Kuhle ukuhlangana njalo esifundweni. Okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Salibonani babukeli labalaleli, sisamukelana kusifundo salamhlanje. Okhulumayo nguRuben Ngwenya. Ngiyalibingelela lonke balaleli lababukeli ngegama lenkosi ethu Jesu. Okhulumayo uNkosikazi Mpofu. Siza kuba lomthandazo singena kusifundo sanamhlanje. Kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini lalapha emhlabeni, siyabonga ngamathuba njengawona la osinika wona ukubana sifunde ezwini lakho ngalo esihlanjululwa ngalo. Sicela ngathi uMoya Engcwele engaba phakathi kwethu asivezele amaqiniso ofisa ukubana sibewazi ngezikhathi zokucina bese siphila ngawo silunge silungele ukuzwa kwakho sokusondele kangaka. Busisa abantu abakho endaweni ezitshiyeneyo ubenzele kahle ngesifundo sona lesi sitholakale sikhona ekhaya singabasindisiweyo ngenxa kaJesu siyakhuleka amen. Amen. Siyabonga. Siyaqhubeka ngebhuku likaKorinte, sikuKorinte wakuqala. Siqhubeka sifunda okunye ngoJesu. Isihloko sethu saleli viki sithi sona konke kulethe udumo kuNkulunkulu. Konke sikwenzayo udumo luyakubani. Sizakhangela kuleli viki, sikhangele ibandla laseKorinte, sikhangela indlela ababeziphatha ngayo, indlela ababekhonza ngayo, indlela ababekhulumisana ngayo, la indlela ababephilisana ngayo. Bese sikhangela ukuthi konke lokho ababekwenza, babekwenza bekwenzela bani, ukuthi udumo liye kubani. Ngokufunda ngabo bese sifunda lathi esimele sikwenze lokuthi singaphilisana ngayiphi indlela. Ukuthi sisungule le nkulumo, ngizacela uMandlo asibalele indinyana yethu yokwaziwa ngekhanda. KwabaseKorinte bakuqala, ichapter lingeka-10, ivesi ingeka-31. Ngakho ingabe liyadla kumbe liyanatha, loba kuyikuphi elikwenzayo, kwenzeleni udumo lukaNkulunkulu. Sikwenze ukuze udumo luye kuNkulunkulu. Sihlobo zami, sike sixoxe ngalesi sihloko lokonke lo ukuthi nxa kutshiwo ukuthi konke kugoqelani kanti kanti kuyini esimele sikwenze? UmKristu unjani? Kulalapho yini alethe amele alethe udumo kuNkulunkulu, lalapho amele aziphilele khona? Kuyini esingabe siyakuthola la? Mina nginanzelela ukuthi njengabantu kasiziphileli. Alright. Singaba kaNkulunkulu ngokudalwa, sibe ngaba kaNkulunkulu ngokuhlengwa. Ngaleso sizathu ezintweni zonke ubuyithi bethu bonke kumele bulethe udumo. Lapho odla khona kuphakanyiswa uNkulunkulu, lapho okhuluma khona zonke izinto ozenzayo zibe lesidindo esizaphakamisa uNkulunkulu. Yonke into oyenzayo ilethe udumo kuNkulunkulu, kuphakanyiswa uNkulunkulu, kungaphakanyiswa umuntu. Ngithe ngibala ngazibuza ukuthi uqamba ukudla lokunatha. Right. Kodwa uthe kukho konke, kutsho ukuthi kulokugqoka, kulokuhlabelela, kulokwenza izinto ezithile, kodwa lapho uqamba into ezimbili. Right. Kutsho ukuthi kwakulohlupho-ke eKorinte ngokudla lokunatha. Right. Okuza kubona futhi ukuthi lakithi kulohlupho. Yes. Uthena nxa ngizathi ngisidla kumele engikudlayo kulethe udumo eNkosini. Futhi kungaphambanisi omunye umuntu, ngoba ngingaphambanisa omunye umuntu udumo lweNkosi alusahambi, ngoba luwona omunye umuntu odalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Nxa nginatha kumele ngikwazi engunathayo kulethe udumo eNkosini. Ngenye indlela kwenza uNkulunkulu abe nguNkulunkulu angasuki endaweni yakhe. So uPaul uzosinika isifundo soMkristu ukwenza kwakhe konke kufaka uNkulunkulu esihlalweni sakhe akumsusi, ngoba sizinceku silandela lokho athe sikwenze. Ngiyabonga mfundisi, le ndaba oyilethayo eyokudla lokunatha. Ngoba isixwayiso sesizukulwane lesi kuthiwa kwakunjalo emhleni kaNowa, emhleni kaLoti. Babesidla benatha. So kule ndaba iqakathekileyo khona lokho ekudleni lekunatheni la indlela esiphatha ngayo. Ngwenya ini okunye sikuthola. Mhlawumbe ngengeze laphana. Uma sithi uma lisidla linatha ngezinye indlela kumele ukuthi siphe udumo kuNkulunkulu sinatha la ngemva bona sesinathile esikunathileyo kusitshiye sisemumeni ukuthi sizanika udumo kuNkulunkulu, ngoba kulokunye esikunathayo okudunga ingqondo ugcine kusitshiye sesisehlisa uNkulunkulu esikhundleni sokuthi sinjani simdumise. Umuntu yena ngokwakhe udalelwe ukudumisa, ukukhonza. Yikho uthola ukuthi umuntu angaswela ukuthi aqoqwe kuhle, uyasikhonza isihlahla, ngoba ukukhonza kungaphakathi kwethu. Yikho laphana ekhuluma ukuthi uNkulunkulu munye, kudinga ukuthi uNkulunkulu akhonzwe, adunyiswe ngakho konke esiyabe sikwenza empilweni zethu. Kakhulu ngakho konke. Ungakhangela indaba yokudla lokunatha into encane kakhulu. Nxa sesikhuluma ngokudla abaningi vele bazobabheka ukuthi uNkulunkulu kakhathali ngokuthi udlele, unathele. So okuzilethwa lapha yikuthi kukho konke sikwenza kuqakathekile ukuthi silethe udumo kuNkulunkulu. Uhlupho lwaseKorinte ekunye sizakuthola ungakhangela izahluko u5 siya ku7, zindaba zokuziphatha emacansini, indlala, indaba zokuhlobonga, yizo zazikhathaza ibandla laseKorinte. Bephile bebeziphilela le ndaba zokukhonza, bekhonza izithombe. Ngokunye sizakuthinta lokuthi sikufake ku context yesizukulwane sakhathesi. Okunye nje bengikucabanga ukuthi kulezinye izinto esilamalungelo lazo. UmKristu asomKristu ngamalungelo. UmKristu ngumKristu ngalokhu okuletha udumo kuNkulunkulu. So kungaba lilungelo lakho, kodwa nxa kungalethi udumo kuNkulunkulu kayisikho kwethu njengamaKristu. Amen. Kuyakungasekwethu. Kungamalungelo. Yes. IsiKristu aso kubusana kwethu emhlabeni ukuthi kulemalungelo esifazana ayesilisa awumuntu. IsiKristu ilungelo ngelikaJesu. Elokuthi silande lokho akutshileyo, ukuthi kuyangithokozisa, kunzima, kulula, ayiso into kumele ngiyikhangele ngikhulume ngayo. Kumele ngithi ngenze ngoba yikho kwenza ukuthi ngibe ngumuntu wakhe, ngibe inceku yakhe. Nxa eloba kanje ukhangela ukuthi uthando kuthiwa yilo kumele lubuse umuntu ongumKristu, lugcwale kuye. Nxa sengilothando kuzangenza umlimi ngimthande, ngingathanda umlimi lawo mafora senguzonde, ngizakwazi futhi ukukuphatha kuhle. So indaba yothando yayi-addresswa nguPaul lapho ukuthi lingaphathani kubi ngendaba zokudla, lize liphanjanisele imizimba yenu, liphanjanise abanye abantu. So indaba yothando yiyo kumele ibuse umKristu, abuswe athunganyele. Ilungelo lomKristu luthando. Hey, sike sikhangele indaba le yothando ilethwa ngumfundisi. Manje akungikhangelele uKorinto wakuqala ngo-8. Sike sikhangele uverse 1 sisiya ku4 laphana. Sikhangele ukuthi kanti kukhulunywa ngani lapha. Mayelana lokudla okunikelwe ezithombeni, siyakwazi ukuthi sonke silolwazi. Ulwazi luyakhukhumeza, kodwa uthando luyakha. Umuntu ocabanga ukuthi wazi ulutho kakazi lutho njengoba efanele ukwazi. Kodwa umuntu othanda uNkulunkulu, uNkulunkulu uyamazi lowo muntu. Ngakho-ke mayelana lokudla okunikelwe ezithombeni, siyakwazi ukuthi isithombe kasilalutho emhlabeni, kasisilutho emhlabeni, kanye lokuthi uNkulunkulu munye kuphela, kakho omunye. Ake sikhangele la. uPaul uqathanisa indaba yolwazi lothando. Le kade usuyisungule mfundisi. Ya. Kuyini kanti esikwaziyo? Kungaba ngumthetho? Ukuthi nxa sesikuqathanisa lothando, uthando kanti kwenzani? Singaba lolwazi, ulwazi olungaba ingozi aluba uthando lungekho. Ngingaletha isifundo esihle kakhulu, kodwa nxa uthando lungekho sishiye silimazile endaweni yokuthi sakhe. So yikuthola ukuthi esikhathini esiningi uma ngilothando Engiza kuletha ngiqala ngikhangela ukuthi engikuletha kibo kambe kakubalimazi, kuzabafundisa yini kumbe kubalimazi, ngoba uthando kade vele kuyini? Uthando ngumlimi. So ngezindlela ekufuna ukuthi ngikulethe, kumele ukuthi ngikulethe babone umlimi, bangaboni mina, bazwe umlimi, bangezwa mina. Kuzakunanzelela ukuthi nxa ngikulethe ngendlela elothando, uNkulunkulu aba nguye ophambili, wabonwa ukuthi nguye ophala umthetho. Nxa ukuthi kungumthetho ayisimi, kuyakha endaweni ukuthi kubhidlize, ngoba ngizabe ngikhangela labana ukuthi kambe aluba kutshiwo kimi lokho engikutshoyo, bekuza kuthi bekuzaba mnandi yini kumbe bekuzalumela? Ya, yikho kusilelayo kaningi kuzintshumayelo zethu, kumfundiso zethu, lokukhuzana kwethu. Uthola ukuthi siyakhalimelana nje kuphela, kusilela uthando, ukuthi uma singathandana kuzasincedisa. Ulwazi lulodwa lwenelanga manje. Ulwazi vele kumele luhambe lothando. Ungananzelela ulwazi lungaba lodwa, yilolo liyana olusolusiba lokuziphakamisa, luqede lapho bese lukhoza lokudabukana kwabantu, ama-divisions. Kodwa sinanzelela ukuthi uthando lolu nxa singasalusebenzisanga saluhlanganisa lothando, luba luthando, luba lulwazi olungekho qotho kakhulu. So kumele lokho kwizinto kuhambe ndawonye, kuhambelane, kuhambe ndawonye. Mfundisi, indaba leyi vele eyokudla kuyini kanti kwakusenzakala eKorinte? I-context yakhona eyokudla kuyini kwakusenzakala? Sizwa inyama lezi kuthiwa zazinikelwe ngaphi, kutshoni khonokhu vele, kwakuhamba njani? Ya, isahluko ngesika-8 lapha khonto wakuqala, uPaul uthinta indaba eyayiphile ebandleni, ukuthi abantu laba baphendukile, kodwa kulabanye lokhu besilele khona ngale, besakhonza izithombe. Kwakule nyama ezazinikelwa kumathempeli ezithombe zabo khona ngale. Inyama leyo futhi yayiphinda inikwe bona abapristi bakhona lawa, basuke ngobuningi bayo bayefaka emakethe bayithenge ukuthi iyethengiselwa abantu nje. So bese kusiba-ke lamaKrestu lawa amanye abuthakatha ukuthi babe ngabona usuthenga usidle emakethe. Nxa usithenga emakethe wena suwile, kathi kayikho inyama eyayibhala ukuthi le ivele ezithombeni, le ngangaphi. So yikho ayekwathi hayi, umuntu uhambe siyazithengela, kangeke umwise wena okwaziyo. Ungazi ukuthi abantu lapha sebesola, ngcono uyekele ukuyathenga, ngoba uyakwazi ukuthi ngathenga sengimwisa uzibani. So ezama ukuthi odlileyo lo thina angidlanga kakulenzi libe ngabawileyo uma likuKristu ngothando. Uthando lukaKristu luyacitsha zonke izinto. Yikho evuna ukuveza ukuthi okwakuthiwa kungakwenzi kakhulu ukuthi usuke wena uye ethempelini lakho nangale uyekhonza lapho, kodwa-ke ungahamba uyezithengela ukudla ongakwazi ukuthi kuvelele nga. Wothani nginike isibonelo, abukeli. Siyathenga umumbu, kulabanye abantu bangadibisi, abanye bazilimela kude, kodwa umumbu wonke uye-GMB. So nxa siyathenga, so ngathi ngicela ukuthi ngiselekte lapha owani yadibisi, uzawubona ukuthi umlimi ufuna ukuveza ukuthi nxa ukuKrestu akulamandla okuyidolokhana kuyaze kuphele. Singabonanisi sikhangela phansi ukuthi ha, wena nxa uthenga la ohambisa ozibani, hayi, subulala isiKrestu ebantwini. Siyabonga ukusicombela umpikitsha wakhona ukuthi okwakukhulunywa ngakho kuyini, ngoba kaningi amavesi wona la abaningi abangaqedisisiyo bawathatha bawaphice, kucine sokukhulunywa ngokunye, sokungani sokungamele kuphilwe nje kuphela kungakhathalekile. Yes, manje Indaba engithathekisileyo yona leyo yokuthi kuba yisikhubekiso kwabanye. Lakhathesi maforo zikhona izinto eziyisikhubekiso kwababuthakathaka. Mina ngizakhuluma umzekeliso walokho okunye okwake kwayenzakala kwenye indawo, kuthiwa indawo eduze lakhatshana. Ikhanda lami ngangililuke njengabanye ababeqhaqhiswa. Omunye wathi, "Ngizaqhaqha njani nangu omunye laye ufakile?" Lami ngakubona sibili ukuthi kambe ngingaqina ngiluke ngendlela osokukhubekisa umzalwane, ukuthi kungandlela umzimba yini maforo ukuthi ngiqhaqhe ngikhiphe ukwenzela ukuthi omunye azuzakale kuKristu. So kwezinye izikhathi, balaleli lababukeli, kulezinye izinto esiyabe sizithanda eziba yizikhubekiso kwabanye. Singabi labana okokuthi okhubekayo kakhubeke. Okunye okusemandleni ethu ukuthi enye into sungayikhipha, sungayisusa, omunye umuntu anjani asindiswe. Singabi yizikhubekiso. Sibuyela kundinyana yethu yokwaziwa ngekhanda ukuthi konke esikwenzayo kakulethe udumo. Nxa kungasazwakali kahle. Asifundeni ukuzidela, sizidelela eminye imphefumulo. Interesting. Siyabonga. Ngikhangela uvesi ngu-10 lapha sigqibe lindaba. Ya, ukuthi uPaul ayekuthinta lapha ikakhulu ekhangele ibandla leli leKorinte langendlela ababephila ngayo engelathando. Into esifuna ukuthi sithinte sincedisane la. Ukuthi okudingakalayo kakhulu luthando. Singathanda abantu, labantu esibasebenzelayo, kungaba yizihlobo, ungabathanda uzabafisela okuhle. Labantwana nxa ubathanda ubakhuza kuhle, angithi phela. Uvesi 10 uthinta pha. Ngoba nxa umuntu elesazela esibuthakathaka ebona lina elilolwazi lisidla ethempeleni lesithombe, kambe kazakuba lesibindi sokudla okunikelwe ezithombeni na? Right. Yeliyana ethintwe ngumfundisi, angithi phela ukuthi sesimele sikhaliphe layena le kade uyithinta amandla ekuphileni kwethu, siqaphele singafithizela kuyo le. Ngicabanga omunye obuya kimi yilo. Kwelinye ilanga umuntu wayewomile, uKristu womile, afuna amanzi sibili. Wafica undoda uyazikhela isigubhu sesikadi. Uthi hayi mdala, khangela ngamanzi sibili, wachitha ngiyanatha. Wathi ngiyakuzwa mntakababa, but ongale nxa ngingaphatha ngithi uyafika ekhulumana, hayi zanatha phambili uzingaphazamisa abanye abantu, uncedile sibili. Kodwa anti wena akula problem, mina uhlupho lwami bangikhangela abazalwane ngoba mina ngima phambi kwabantu. So wayenqabela ukuthi kungasali kule vakeli elingayisilo. Yikho uPawula kutsho lapho ukuthi ungabi yisikhubekiso njalo futhi ungasoli, kodwa kuqondiswane, sisazi ukuthi akulanto engama phambi kukaNkulunkulu. uNkulunkulu kumele akhonzwe, ayikho enye into kumele ikhonzwe. Kakhulu asibeni lolwazi, sibe lenhlakanipho nxa siphila labanye abantu. Sicina lapha Ngwenya, yiziphi izikhathi lapho ulwazi lapho ulwazi kungela thando okuba kubi khona kakhulu? Izigaba kumbe kungaba sebandleni lapho kuke kwavezakala ukuthi kulolwazi kodwa kulathando, kumbe emsebenzini, kumbe liloba kungaba khona izigaba ezinjalo? Ngivumele ngikhumbule emuva ngale, aluba i-temperance ibilethwa, ilethwe uthando lungekho, waze wafika esigabeni esokuthi odla inyama izulu kalukulinuka. Kwenza lwana usanda ukuphenduka, kwenza abantu abaningi bachinyama ngokwesaba, bathi sebeyibuyelela bayidla okudlulisa amalawulo, ngoba babengazange kube lothando ngendlela okwaletha ngayo. Kwalethwa ya kwaba lihloka eligecayo sibili, ukuthi uma uyidla la usuyekelela ukuthi usufuna ukuya ezulwini, awusayekeleli kwezempilakahle. Kanti uyabona. So kudingeka ukuthi konke esikulethayo futhi sinanzelele lo mumo esikuletha ngawo, ukwenzela ukuthi abantu bababona uthando, kababambona uJesu kukho konke esinjani esiyabe sikuletha. Kumbe ngisemsebenzini, indlela engithungamela ngayo kayingangenzi ngibe ngufaro, kabambona uJesu. Nxa kuthi kumbe ngumntwana esikolo wonile, kaqondise ngothando. Lanxa ephiwa isijeziso, kananzelele ukuthi isijeziso lesi usiphiwa ngothando, hayi ngoba kuzondakala yena. Kakhulu. So konke sikwenzayo sikwenzeni ngothando. Ya, abantu babone, bakuhawukele, bakukhwabithe njalo ukuthi lesi yisenzo esihle. Silokho siqhubeka ngendaba yothando. UKorinte wakuqala ngu-9 ivesi ngu-1 siya ku-6, bese siyikhangele uthando lokuzidela. Sifunde. Yes. Kangikhululekanga na? Kangisimpostoli na? Kanje kangimbonanga uJesu inkosi yethu na? Kalisisithelo zomsebenzi wami enkosini na? Lanxa ngingasuye umpostoli kwabanye, impela nginguye kini. Ngoba lina liluphawu lobupostoli bami enkosini. Lokhu kuyisivikelo sami kulabo abazakungahlulela. Kasilalungelo lokudla lokunatha na? Kambe silelungelo bani lokuthatha owesifazana okholwayo owendileyo sihambe laye, njengokwenziwa ngabanye abapostoli labafowabo benkosi kanye loKhefasi na? Kumbe yimi loBhanabhasi kuphela esingelalo ilungelo lokusebenzela impilo? NguPaul lapha okhuluma amazwi ekhuluma langobizo lwakhe lokuthi yena umi njani. Now kuyini esikufundayo lapha kulesi kulama verses siwabalileyo ngokuzidela, ukuthi kutshoni ukuzidela nxa sikhuluma ngothando? Right, ukuzidela ikuthi wena uzifake ekucineni, ufake abanye abantu kuqala. Kule ndawo lapha ayithinte khaphana akhuluma ngokudla langokunatha. Now umpostoli Paul, ngiphinde ngithi kule khona umbhalo lapho uNkulunkulu athi abasebenza endlini yakhe baza kudla ngaphi? Endlini yakhe. Now umpostoli Paul wasesenza kwangani uphikisana laye. Ngumpostoli Paul abesithi akutsho ukuthi kumele ukuthi nxa kumele ukuthi ngiyesebenza umsebenzini wenkosi, sithi mhlawumbe kwenzakala ukuthi ibandla ukuthi lingiphathise ngemali ethile ukuthi ngiyefika endaweni ethile, kodwa imali yana nginanzela ukuthi hayi, ayeneli. So kumele ukuthi mina ngibe kwazi ukuthi hayi, ongithumayo kasilo bandla, ngithunywa nguJehova. Kumele ukuthi ngizidele, ngihambe uma ngodlula lowana, ngenze lokunye ebekumele ukuthi ibandla lingiphathise ngakho langangiphathisi, ngikwenze mina ngikwazi ukuthi ozangivuza ngubani? NguJehova. Umpostoli Paul, ungananzelela, akazange alindele ukuthi ibandla limphathise ngakho konke. Wayesenza amatende, engenza amatende, angakhangeleli ukuthi ibandla liza kumnika imali, kodwa wazidela, wasetshengisa ukuthi eyakhe inzuzo alayo kayisebenze lapho ade kumele ukuthi ancediswe khona, angalindeli ukuthi ancediswe ngaso sonke isikhathi. So umpostoli Paul wayezisebenzela, azidele, so le nzuzo yakhe azayisebenzela ivangeli. Okay, okunye kuyini lapha? Okunye kwesibili akukhuluma umpostoli Paul, uthi yena ngesikhathi sakhe babevunyelwe abafundisi laba, abafundile laba, ukuthi bathathe, ahambe lomkakhe, ibandla libhadale lumkakhe laye, bonke bethole inzuzo yokuthi bayisebenzisa. UPaul uthi naye ngangilelungelo ukuthi ngithathe lami ngibe njengawo, kodwa ngazidela ngingedwa, ngasukuma, ngiphinde futhi ngizibhadalele, ngisenza umsebenzi kaThixo ngalokho engikwenzileyo. Uthi kayisikho ukuthi ngangalalungelo. Wayetshengisa ukuthi uthando lukaKristu luyatshiyana lokukhangela ukuthi ibandla limele lingenzeleni, lingenzi ibandla lingenzanga umsebenzi kawumi, ngoba ngifuqwa luthando lukaKristu. Uma silothando loNkulunkulu, ngizathanda ezinye izoni ukuthi ngizihambele ngiyezitshela ngoJesu. Ngenye indlela kungaba le effort, kuthiwe khona hayi, thina silemali yokuthi enxenye ungahamba insuku ezimbili kuphela, asila ngiyenelisa ukuthi ngenyawo nxa kufikeka ngebhasikili. Ngiyabe ngisitsho ukuthi ngifuqwa nguJesu, angithunywa libandla kumbe ibhodi, kodwa uNkulunkulu olebhodi lebandla nguye osengisebenzisa ukuthi ngihambe. Usinike isibonelo ukuthi bakhona-ke eBhayibhilini o-Akhwila laphana lokuze loPrisila babehambe bebabili ngenxa yokuthi babethethene, kodwa uPaul uthi hayi, mina ngakubona ukuthi nxa kunjalo angeke ngithi ah, sengishote enye imali ukuthi ngidinga omunye ukuze ngithole imali ebandleni. Ibandla kalenzelwanga ukuthi silimunye, ibandla lilothumo, ngilothumo lapho elisilela khona, lami ngiyangena ngokuzidela umlimi abe sengiphathisa. Ya, ngithemba bayezwa, ikakhulu laba abakhutheleyo emsebenzini wenkosi. Kwesinye isikhathi abantu sefuna ukuthi abe sesidla khona lapho ebandleni, ngapha evilapha. Asambeni siyesebenza. Isifundo esisifundiswa nguPaul, sebenza, ibandla limele lithole inzuzo kuwe, not ukuthi wena ngosuzithola inzuzo yebandla. Ngokunye okucina kuphazamisa uthumo lwethu yiluhlupho lwasolukhona eKorinte, ukuthi abantu base befuna ukuthiwa idla lapho enjani bakithi, ebotshelwe khona ngamatheni. Kuyini okunye singabe sikutholile lapha nani? Okunye engunanzelelayo ukuthi lapha maforo bekulilungelo lakhe lokhu ukuthi akuthole, esike sakhuluma ngakho. So kungenzeka kumbe sithenga izinto zebandla, sesithenga ilanga laze lathi salamba, sesicupha khona lapho, akulabungozi ukuthi sithathe yethu sithenge ukudla, umsebenzi uye phambili. Sinanzelela ukuthi kukhona, yebo, kuyabe ku-right ukuthi sikwenze, kodwa ngenxa yothando kulezinye izinto esizitshaya indiva ukwenzela ukuthi umsebenzi uye phambili. Kungaba i-program, khathesi kulinyiwe kulomumbu kumbe i-guest day ensimini yami, nxa umlimi embusisile. Akula bungozi ukuthi ngigamule umumbu ngipheke ngibuye lawo, kulokuthi sengiyatshona sensithi kuthiwe kakula mali, iprogram ife ngoba kakula mali. Okunye kuyadinga ukuthi sithi kumalungelo ethu amanye silawo siwatshaye indiva. Indaba yokuzidela ilungelo, angisike sayithinta indaba yokuthi olelungelo nguJesu. Ngase sibuya kuJesu, lokhu kuyasebenza lokhu Ndlola semshadweni, ukuthi uyazi ungangena ulamalungelo akho, ufuna ukwenzelwa izinto, kumele ngizuze lokho, anti usubuyile ubale uKorinto wakuqala ngo-9:14, anti uyawulokhu sithi hayi mina kwathiwa njani, anti kuthiwa uPaul wayelelungelo lokuthi anjani azuze adle ebandleni, kodwa uyadela amalungelo akhe, athi hayi mina ngizaphila ngalindlela. So yindaba esikiyo ukuthi singasacrifice, like sengiyutshile ukuthi ebandleni, emtshadweni, ubudlela sizidele, sisacrifice, ungathi mina yimi lokhu kulungele yimi kumele ngikuthole, yikho kuba yingozi. Ngifuna ukukhumbuza abalaleli ababukeli, kuvele nxa sibuya esiKristwini, olelungelo nguJesu kakhulu. Thina singabalandeli bakaJesu. So ilungelo lethu silandela uJesu akutshoyo. Ngingathi ngilelungelo, ngizakele ukwenza izinto ngikhangela ukuthi ibandla lizangenzela, kodwa nxa sengibuswa luthando lukaJesu, ilungelo lakhona nguJesu sengitshele kokwenza, ngoba vele angisaziphileli. UPaul watsho njalo 1:21 Philip, wathi kimi ukuphila nguJesu, kufa yinotho. So nxa sekuphila uJesu, kakula lungelo engizalikhuluma. Ngizathi Jesu sengifuna ukwenza, uzanginika okokwenza ngoba nguye ongithumayo. Asifundeni ukuthi uPaul usifundisa ukuthi asideleni isikhathi sethu, sidele inzuzo, sideleni sikwenzele uNkulunkulu, isibuso siyeze ekugcineni nxa uJesu sebuya. Kakhulu indaba yesiKristu ngiyokuzidela, uthi lo ndilandelayo kathatha isiphambano sakanjani ba uzidele, yebo. Futhi akulula ukuthi uzidele nxa ungamthembi, ungamazi okuthumileyo. Uhlupho esilalo yikuthi sisuka sikhangele inzuzo yethu ukuthi imala lapho ephelele khona kangisadluli, anti imali yami iphelele iphelele khona. Kukanti singabamazi uJehova ukuthi yona lani imali engithi ngeyami kayisiyo yami, uJehova nguyovuzayo. Uthi yena singaphatheka emsebenzini wakhe, yena indingeko zethu nguye ozazikhangela. Yikho kumele ukuthi sibe mazi, bese sifuqwa luthando lwakhe. Kulula ukuthi sidlule sigabhele lokhu uluntu olukujayeleyo. Kuye ngale. Siyabonga kakhulu. Sike sikhangele embalini, uyazi ukukhangela imbali, into engithandayo ukuthi yena asila kwesaba as long singakhohlwanga ukuthi ukwasithungamela njani embalini. So sike sikhangele lapha uKorinto wokuqala ngu-10, ivesi ngu-7 usiya kuyi-11. Sike sinanzelele okuthile lapho mandla ukuthi kanti endulo baqhuba njani lapho abawela khona, ngoba lokhu kumele kube yimze kusincedise ukuze lathi singaweli emagodini afanayo. U-7 to 11. Lingakhonzi izithombe njengokwenziwa ngabanye babo. Njengoba kulotshiwe ukuthi abantu bahlala phansi badla, banatha, basukuma bagida. Akumelanga sihlobonge njengokwenziwa ngabanye babo. Njalo ngosuku olulodwa kwafa ababezinkulungwane ezingama-23. Akumelanga silinge uKristu njengokwenziwa ngabanye babo, babulawa zinyoka. Lingakhononi njengokwenziwa ngabanye babo, babulawa ingilosi ebhubhisayo. Izinto lezi zenzakala kubo njengezibonelo, njalo zalotshwa njengezixwayiso kithi, osekufike kubo ukugcwaliseka kwezikhathi. Zono bani ezenziwa nguIsrayeli enkangala? Liyazi ukuthi nxa ekhuluma kanje uPaul, ngibona silumoya kaThixo wasebenza ukuthi akulobe, ekhumbuza thina into ezikhulunywa lapha ezayizolo. Lezi kuthiwa ngezayizolo ziphila kakhulu ukudlula izolo, ngoba uIsrayeli kuthiwa phezu kokukhonza izithombe ezazibonakala, ezinye izithombe ezazikhonzwa ukuya emacansini, kuthiwa bathabisa izithombe ngenkonzo yokuganga. Ngabantu ababephila ngobuhlobongi, ngabantu futhi kuthiwa babelinga uNkulunkulu. Uthi bekhulumile ukuthi benze ngendlela enje, bona bamphikise uThixo. Uzafica ukuthi eShithimu laphana kwafa abantu abaningi ngenxa yokuthi basuka bazihlanganisa ngabezizwe ngokuganga, ngokuya emacansini. UNkulunkulu wazonda, watshengisa ukuthi baphambanisa. Uhlonzi lwemuli yakhe olokuthi indoda eyodwa, umfazi oyodwa, ibandla elilodwa, uKristu oyedwa. So indaba elapha ngeyokuthi umlimi uyasikhumbuza ukuthi indaba eyayizolo ka-Israyeli eyokwehluleka ukukhonza uNkulunkulu yedwa, bakhonza izithombe, bathatha amacansi bawakhupha emtshadweni, bawenza okuthokozisana lokuthokozisa oThixo, kuyaphila namhlanje. Silento okuthiwa amavuzu party. Right. Abantu abafika babuthane batshena abafazi njengana amabhazi atshisa. Hey madoda. Abantu ukuthi bayaphila nje impilo yokutshintshana ngenxa yesono sesikhona, yikukhuza esikwenza abalali babukela ukuthi uNkulunkulu utheni okwenzakala izolo lokhuyana kakube yisifundo kithi, ngoba sokuphila lezi nsuku umKristu wonke kabaleke alimuke abuyele kuNkulunkulu, sikhonze yena yedwa, ngoba uThixo kamele angahlanganiswa lezinye izinto. Uyazi indaba leyi Ngwenya, mina ngithathekisa ngiyangizibuze lapha babesenkangala la, yikho laphana wawulensika yeyeze. Kanye kanye. Yikho kwakudliwa imana lapha. Mahala. So laba abantu bavuke ekuseni badla imana, anti base besiyaganga phansi komthunzi oliyezi lika, uyakuzwisa ukuthi Ubuhlungu umuntu kwidolobha. ukuthi uwona phambi kukaJehova benza, yikho kwafa inkulungwane lezi bengasethuki. Yikho phela uNkulunkulu wathi hayi, uFiniyasi wenze kahle. Ya, sure. Kungasilokho bengiliqeda lona. Ngiyangala khathesi Ngwenya, senzelwe umusa ukuthi sivukile namhlanje, sidlile ubreakfast, silapha siqokile, bese sithi esenzele umusa lo, izulu elinisile wenza konke, uthola abantu siyaqhubeka, yikho kuthiwa lingakhohlwa laba bembaleni. Ya, siyekhonza izithombe. Kalokho sike sakufaka manje ukuthi sifaka okunye phambili, ezinye izithixo singazithinta yiziphi lapha? Nxa sikhangele, kulula ukuthi siselule umunwe sikhombe emva sithi uIsrayeli, awu-Israyeli wehluleka. Wayengakhonza njani isithombe? Isithombe sesilazo khathesi ngeziphucukileyo. Hey manje. Ezinye zihlala ezikhwameni, ezinye sesikhonza size sizikhonze thina lathi. Ngokuthi kunje abanye abantu kanisababona ukuthi ngabanye abantu, yimi okumele ukuthi ngazakale, yimi okumele ukuthi ngibonakale. Hey, madoda. Izimota zethu, omunye umuntu imota yakhe kakula omunye umuntu oyidrayivayo, lanxa engaze ayidrayive. Omunye wathe uthe ekhuluma wathi omunye lanxa unkosikazi ngaze ayithatha ahambe layo, esephenduka uyabuya ayibhoda ayicinga ukuthi kayifaka ngamadensi yini. Siyisithixo. So konke okubuya phambili kwethu ukudlula uNkulunkulu kuyisithixo. Hey madoda. Even abantwana nxa sebeqakathekile kimi ukudlula uNkulunkulu, sebenjani? Sebeyisithixo. So ezethu izithixo ke uSathane usekufake ngendlela ukuthi siyazikhonza singananzeleli ukuthi siyazikhonza, uNkulunkulu sesimbeke eceleni. Sithi mhlawumbe sokudingeka ukuthi ntambama sokumele inkonzo yemuli, ntambama yokukhonza, mhlawumbe bekule hlelo oluthethe silubona ku-TV, umuntu sesifinqa izikhathi zomkhuleko ngikhaya, ngoba kumele ukuthi siqede masinyane sithole laphana kungakapheli ukuze sazi ukuthi kwenzakalani. Sokuyisithixo, hlobo esithandekayo. Kulula ukuthi silahlwe sithi sithi uNkulunkulu siyamkhonza, ngoba esekaNkulunkulu isikhathi sesisifinyezwe sesincinyane, ngoba le kulalolu hlelo oluqakathekile umuntu ukuthi silubukele. uNkulunkulu angana ngasivakatshela, asincedise singaweli. Uthintile ukuthi kulula ukukhomba emuva, kodwa isizukulwane sakhathesi siyakwenza, siyakuphila khona lokho. Okunye mina ngikubambayo lapha ukuthi uIsrayeli kuthiwa enzelwe konke lokhu okuthintile, ukuthi iyezi wayelikhangele nantiya, imana uyibonile ibuye ngesimanga, kodwa kuthiwa uvesi 10 verse 60 wakuchaya indiva, waqhubeka ubini. Kodwa ke uzafica ukuthi thina umusa wethu, iyezi lakhona anti likhulunywe kuthiwa wayenguKristu Jesu. Kunjalo. So uJesu wakhona thina siyamenzela umkhosi ngeChristmas, siyafakaza ukuthi liyezi lethu leli, kodwa senzani ngemva komkhosi lowo? Siphikisa umthetho wakhe, bese sifuthi siphila impilo yokwala akutshoyo. So ngenye indlela asingcono kula Israyeli lo. Thina ngxenye yithi esiganga ukudlula u-Israyeli, ngoba uJesu abambonanga, babezothi uzakuzalwa. Thina simbonile ngoba sifakaza idate yokuzalwa kwakhe. Kumele simesabe, sithuthumele, kodwa isizokele sokucina esingezelele ububini ukudlula lesi. Umlimi kangenele ngomoya wakho engcwele, asisize sinqandeke ngezifundo ezinje, sibuyele ekulandeleni umthetho kaNkulunkulu ngendlela yakhe efaneleyo. Okunye singananzelela ukuthi isono esenziwa ngu-Israyeli isesabangela ukuthi babhode inkangala, bayibhode. uNkulunkulu wathi isizwe lesi uzasiqeda, saphelela enkangala sonke. Thina lathi silengozi yokuthi singaphelela khonapha emhlabeni, Oh, yeah. singafiki eKhenani, Yes. ngoba abangena eKhenani abele 20 years kusiya phezulu babili. Kakhulu. Thina-ke lathi-ke kungenzakala ukuthi sikhulume ngayo liKhenani, mhlawumbe sibone izibonakalo sezitshengisa ukuthi iKhenani seliseduze, sokuchatshwa thina singavuki. Nxa Vele siyabe khona sesilele. khathesi seseshithini lapho esikhona. Esikhona. Yes. Yes. Sesemngceleni singene. Uvesi ngu-13 mandlo laphana. Sike sikhangele indaba le yezilingo. Ya, akusibalele uvesi ngu-13. Kuyanqobeka yini okuyizinto lokho? Akula zilingo ezilehleleyo ngaphandle kokwejwayelekileyo ebantwini. Njalo uNkulunkulu uthembekile. Akayikuvumela ukuba lilingwe ngokwedlula lokho elingakumela. Kodwa lapho lilingwa, uzalinika indlela yokuphunyuka ukuze limelane lakho. Ake nisichazela, izilingo ziyeza, kanti singena ezilingweni ezinjani? Vele ivesi ithini ngezilingo? Siyakunqoba yini? Kuyanqobeka? Kukhona yini okungaphezu kwamandla ami? Yazi, kwesinye isikhathi uyakungena enkingeni ufelwe ngenyanga eyodwa, umangale. So ngikhumbula uJobe ngosuku olulodwa. Kwakuphezu kwamandla akhe yini kumlimo? Kukhona yini ukuthi hayi, lokho okwami, lokho hayi, hayi, lokhu ngokwami ngedwa? Kusale. IBhayibhili licacile mafu, lithi uNkulunkulu anike indlela yokuphepha leyokuphuma. uJosefa walinga, indlela yayikhona, wayilandela, waphuma. UJobe walingwa, indlela yayikhona, indlela iyabe ikhona. Kuswelakala amehlo ami akomoya ukukhangela esiphambanweni ukuthi Thixo, nxa sokunje ngenzeni? So indlela ihlala ikhona, ngoba uJesu yindlela yakhona, ngoba uthi indlela, iqiniso lokuphila. So indlela esiyinikwe nguThixo ayiswelakali. Esikumele sikwazi ukuthi izilingo zikhona, sesitsheliwe. Nxa ubona ukuthi into leyi esibuya iphambana loThixo, uhle uphangise ufone mthandazo, Nkosi, lokhu kasoke esiKristwini, ngicela indlela, uza kukhanyisela. Singazethembi ukuthi kudala ngangena ebandleni mina, kudala ngatshumayela, kudala a umuntu uwile kusukela kukhokho u-Adamu, omileyo nguJesu phakathi komuntu. Lo Tommy kaqaphele funawe indawo kulula ukugcina. Okunye esikunanzelelayo ukuthi yena lo othi uzasinika amandla udlule phakathi kwakho wakunqoba. Ngiyacabanga nxa kungumama Maforo, nxa sinika abantwana iporridge, ngiqala ngilitheste, ngilizwe ukuthi litshisa okunganani. Nxa ngiyezwa ukutshisa kwangikhona sokusenele, sengimqhubeza umntwana usesidla. Kunjalo lathi lakithi, uNkulunkulu engavumela ukuthi okunye kusehlele, uyakwazi ukuthi ngalokho asenzele khona, lokho asinika khona, sizenelisa ukuthi siphume singabanqobileyo. Nginanzelela ukuthi okunzima ukuthi kwezinye izikhathi sitholakala izikhali ziphansi, sitholakala sisemumeni ongekho right. Ngithini? Ngitsho ukuthi nxa singayekethisa ukukhuleka, kulula ukuthi siphile buchapha. Nxa singaphila impilo ezingaxhumananga kuKristu ngokufunda ilizwi lakhe, kulula ukuthi siphile buchapha, ukuthi uyathi ukhangele Maforo amavesi, wazi ukuthi lingebi, kodwa usutholakala ungo oyebayo, kodwa ukwazi ngoba ngani. Kukho konke uKristu nguye osisizayo abe yisihlangu sethu. Thina okwethu yikuhlala sixhumile. Nxa singaxhumanga, sisengozini yokuwa. Kakhulu. Akula silingo esibuya ngengozi. Ungakhangela uJobe engakalingwa, kwaba lokuxoxisana. UJesu kumbe uNkulunkulu wabheja ngoJobe. Ebheja ekwazi ukuthi uJobe uyawina, ngoba sebekhuluma bafowethu ukuthi amandla vele le ndlela yokuphepha kuyabe kunjani, kuyabe kukhona. So thina uhlupho esisuka sibe lalo ukuthi siyazikhangela thina, ngikhangela amandla ami, ngikhangela isilingo, bese ngisithi akuphumeki. Yingathi. C.D. Brooks kule ntshumayelo yakhe enye engiyithandayo uthi uhlupho esilalo ukuthi nxa isilingo sisiza thina asigijimi, sigaqa ngamadolo ukwenza ukuthi isilingo lesi sisithole, sihle singibambe lesi silingo, kukanti uma uthi ngisukume, ngigijime, ngibaleke. So umlimi usithembisile. Ngoba ethembekile uthi akayikuvumela isilingo singaphezu kwamandla. Kuthi ukuthi uqala afake isilingo lesi esilinganisweni, abesefaka ukukholwa kwami, akuxiganisa, abesebona ukuthi ukukholwa kwami kulamandla, abesevumela. Ngoba isilingo asisithatheni ukuthi asikudelwa nguThixo, kodwa ngumhloliso umThixo asivumele ukuthi singene kiwo. UNkulunkulu uhleli yena uyasihlola, ngalokho uyakubeka. Ke sikhanyele izixwayiso zethu, isixwayiso sokuthi singaweli ekukhonzweni kwezithombe. Ya, ungakhangela uKorinte waqala ngo-10 ivesi ngo-5 usiya ku-22. Manje lo ngizacela ukhangele uvesi ngu-7 lo 8 lapha. Ningakhonzi izithombe njengokwenziwa ngabanye babo, njengoba kulotshiwe ukuthi abantu bahlala phansi badla, banatha, basukuma bagida. Akumelanga sihlobonge njengokwenziwa ngabanye babo, njalo ngosuku olulodwa kwafa ababezinkulungwane ezingama-23. 14 lo 15. Ngakho-ke, bangane bami abathandekayo, balekelani ukukhonza izithombe. Ngikhuluma labantu abalengqondo. Zenzeleni esenu isinqumo ngalokhu engikutshoyo. 20 to 22. Hatshi, kodwa imihlatshelo yabangakholwayo inikelwa emadimonini, hatshi kuNkulunkulu. Njalo kangifuni ukuba libe lokuhlanganyela lamadimoni. Kalingeke linathe inkezo yenkosi lenkezo yamadimoni njalo. Alingeke libe lokuhlanganyela etafuleni yenkosi lasetafuleni yamadimoni. Right. Nanka amavesi la sifinqile uvesi 5 usiya ku-22, yikho kule ndaba yethu khonaphana sihloko zami. Kungani simele sibalekele sixwaye ukukhonzwa kwezithombe empilweni zethu njengamaKrestu? Sikubalekele lokhu, kuthiwa baleka ungami. Kalokho sesikuthintile ukuthi kuyini, sesilethelwe imbali ukuthi abako-Israyeli bangene engozini ziphi. Mfundisi, uNkulunkulu ungcwele, hlobo zami ezithandekayo. Ngifuna sikubambe lokhu balelo abukele ukuthi uNkulunkulu ungcwele. Nguye umdali, nguye omele akhonzwe yena yedwa, okutsho umbhalo. Yikho kwenza ukuthi lanxa enika umthetho wakhe, umlayo kweIsrayeli owakuqala, uthi ukuthi lingabi labanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. So isithombe lulutho oluhlala esihlalweni sikaNkulunkulu, uNkulunkulu asuswe, liyehlisa ubuNkulunkulu bakhe. Ngicina umlimi ngingasamboni, into le yesingithungamela, yesithethe indawo kaNkulunkulu. Yikho uThixo sithina balekelanini, ngoba umuntu okhonza olunye ulutho sengehlisile ukuba nguThixo, ukuba ngumdali, usedalwe ngubani? Kwenza uNkulunkulu asukume-ke aziveze ukuthi hhayi, ngingumdali, ukhona apha, ungeke uzimise phambi kwami ngale ngithule. So indaba yezithombe le uThixo usiveza ukuthi iyingozi, iyadiliza uNkulunkulu, yena engadilizekeki. Ngeke ukuthi ungamsusa, ngoba ufana lomuntu othi abumbe inkomo khathesi eyomdaka, ingabhonga anti mama ngesanda ufihlise nje ubumbe enye engcono. So singabhoka ngaphi phambi kukaNkulunkulu? So yikho esinika isixwayiso ukuthi balekelani izithombe, ngoba kuyingozi ukuthi umuntu akhonze ulutho yena uNkulunkulu ekhona. Kwenza ukuthi umlimi ambone engasekho, ngoba semsusa kale sithombe sakhe, nxa ukuthi sedelele umdali wento zonke. Sedelela umdali. Kulenye ingozi futhi engifuna sithinte lapha nangwenya. Indaba uhlupho esilalo ebandleni ngathesi ukuthi abantu bayabamba lokhu amadimoni la, befune lamandla kaKristu. Abantu basebandleni bagqizile abakugqizayo. Kule vesi lapho esibale ku-21, uthi yena ngeke wanatha wena inkomitsho kaJehova lenkomitsho yamadimoni. Angithi phela ngeke wahlala etafuleni yinye, kodwa sibona abantu abaningi kuyahlanganiswa. Ngozi bani? Uzakhuze uJesu ku-624 ukuthi akula muntu ongakhonza kumbe ongaba labathungameli ababili. So ngozi bani esilayo kumbe ebandleni, ikakhulu yona le? Abantu bayathi asikhonzi, kodwa koNkulunkulu, uNkulunkulu ufuna ukupheleleyo. Anti siyavumelana? Yeah, half converted is not converted at all. Angithi phela simele sibuye ngokuphelela. Angazi kule ngozi enjalo yini kusizukulwane sakhathesi? Ikhona. Kulezinto uSathane asezilethile wazingenisa lasebandleni, eziyikukhonza kwamadimoni, mhlawumbe ngendlela esezibekwe ngayo zaphiwa lamabizo esilungu. Kwangani kuthiwa ziqondile. Right. Uzananzelela ukuthi kule mkhosi esikhona ekhona ngale phandle esesiyithethe sayiletha ngapha, kumbe sithi ngithi abazali bami abakhonzi kumbe umdeni wami ukhonza amadlozi, bese ngisithi hayi, mina ngizapha ukuhamba ngiyehlala khona ngalanti, kangiphatheke entweni zabo. Ngihamba ngiyawothelani umlilo wakhona ngale, mina ngiwasiwakhona, ngoba ekugcineni kucina ngidonseka ngisiya khona ngale, ngoba ngihamba ngokuzethemba ukuthi hayi, mina ngize kangisoze ngibe yingxenye yakhona, kodwa ngiphakathi. Kumbe kumele ukuthi kube lezimali ezikhitshwayo kulombuyiso, ngithi mina kangihambi, ngizapha ngokukhipha imali nje, imali yani ivele kuba All right. Imali leyana ngekamlimi. So ngezindlela ukungahambi kwami, kodwa ngiphathisile, ngenza ukuthi umkhosi lwana waba khona, ngibe yingxenye yawo. Kumele sime. Kumele ukuthi kucace ukuthi kade mina vele ngimi ngaphi lapho engimi khona. Imuli kumbe abantu bangakufanisela ukuthi ah, ungapha kumbe unga ngime, bebekwazi ukuthi angaze kuza kulokho kasoza kasokaphatheke iloba yiphi indlela. All right. Lokho Njengebandla esifundo sicace. Khonapho singakadluli, ukuveze kwacaca ukuthi ukuba yingxenye yemkhosi yona leyo kulingana lokuhlanganyela lamadimoni. Mon, yeah. Waqathanisa lokuthi nxa siphatheka kunkonzo yesithebe kufanana lokuhlanganyela loKristu. So ngeke uthi wena uyingxenye ngapha uphinde ube yingxenye ngapha. Khona lokho sinanzelela ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu ofuna ukuthi akhonzwe yena yedwa, uNkulunkulu ole-jealous, Kakhulu. ole-jealous ukuthi uthi maforo kimi ubuya ugcwele kumbe vele ungabi khona. Kunjalo. Akula mandawo. So ezintweni eziningi embona ngani siyekethisa ukuthi sibona ngani ngingaba yingxenye kodwa ngingasowa khonapho. Kakhulu. Uyabudlalela egroundini kaSathane. Angazi ukuthi siyabe siphephe okunganani ukuthi sithi thina siyahlala emagroundini akhe, sithi hayi, thina sizazihlalela, kodwa kasisongxenye yakhona lokhu, kodwa singa sisegumeni lakhe. Kumele Okunye siqaphele iBhayibheli kachonga ukuthi chiyani ukukhonza izithombe, the balekelani, ngoba ngingakwanisa ukuthi ngichiye isithombe siseceleni kwami la, ingozi ekhona ukuthi ngingagcina ngisibuyele. Kodwa uthi kasinjani, kasibaleke ngezindlela, uveza ingozi ekhona aluba izithombe lezi singazigcina ziseduze, ngoba uthi yena ngalokhu Deuteronomy uthe uNkulunkulu Israyeli unjani? Munye. So uNkulunkulu nxa emunye kutsho ukuthi akafisi ukuthi axutshaniswe labanye uNkulunkulu. Right, sike sizikhangele zona lezi zithombe, ziningi phela, ikakhulu kwisizukulwane sakhathesi. Sike sikhangele, siqathanisa la sesifuna ukuthi sizinqobe, zinqobe kanjani? Ungakhangela indaba ekuMakho ngu-10 verse ngu-17 usiya ku-22, la kuMakho ngu-12 verse 28 usiya ku-31, zithombe bani esizivezelwa lapha, bese sifaka lezinye singabe siyazibona ezikhona? Sikhuluma ngani laphana kuMakho ngu-10 verse 17 usiya ku-22, la kuMakho ngu-12 verse 28 to 31? Sihlangana lo mfana wayenothile. Nxa efika kuJesu, uJesu uthi, "Ngiyakubona sibili ukuthi uyangithanda, ufisa ukungilandela, but lento ekusithileyo, inzuzo yakho ikusithile, uthando lwakho ngana alokaphelele, akunceda abanye abantu, ngoba uthando lalo kuNkulunkulu ayelalo kuNkulunkulu yiluthando uNkulunkulu alalo futhi ebantwini laba angabancediyo. Ngeke uyekele umuntu ehawula engumuntu odalwe ngumfanekiso kaNkulunkulu lawe lifana." So umfana lo wavinjelwa uNkulunkulu yinotho, inzuzo ayelayo, wehlule ukuthi ayabe labanye abantu, yaba yiyo uThixo wakhe. So wayesekhonza isithombe esiyimali. Esiyimali. So kuyavuma ukuthi imali ibe yisithombe, wehluleke ukuyisebenza ngendlela eyadalelwa ukuthi ibe lusizo ebandleni lebantwini, abanye abantu baphile, ngenxa yokuthi umuntu umuthi ekunika ngeyekunceda, ayisiyo ukuthi udlalise. So imali ingaba yisithombe, ukugqoka ngizigqaje ukwedlula abanye abantu kungaba yisithombe. Lokukhonza ngehluleki ngenxa yokuthi sengibona ngani ngingcono labanye abantu. Ngitsho lokuhlaba ilizwi lokuhlabela ngalinikwa ukudlula abanye abantu bese ngikhohlwa unika ilizwi, kungaba yisithombe siningi kakhulu. Konke sikufakayo kulethe udumo ngakithi kumbe sikufaka ngokwakuqala sokusiba yisithombe lokudla sibili sikuqakathekisayo. Yeah. Ungananzelela ufana lo ya waqakathekisa inotho yakhe kakhulu okokuthi kwaba nzima ukuthi ayehlukane lenotho yakhe. Kulokunye lathi sokuthi uyezwa umuntu esithi nxa isisu sesiyisithombe uyathi thina siyahamba sinjalo sizalahla egedini lezulwini, lokhu asikulahli, lokhu asikulahli. So ngibona ngani okungasilamulela maforo yikuthi sicele uNkulunkulu ahlale ezinhliziyweni zethu ebe esebusa. Ngoba okunye ukuthi kube yisithombe uyabungananzeleli futhi lokuthi usulesithombe, abanye yibo ababe kubona ukuthi nxa kungafakwa into yakhona umntwana engabuya evela emazweni, hayi ngesabatha leya lisoze lisibone, awusisi ubuyile, mbubhudu ubuyile, wangazathi luthando kanti sokuyisithombe sokuthi yikho sokubuya kuqala, okunye kubuye ngaphansi. So uNkulunkulu kabuye kuqala, God first. Siyabonga ukuthi bahlala bekugcizelela ukuthi uNkulunkulu kuqala, okunye kuyehle, kuzaba lula. Isaya 42 verse ngo-8 iyakhuza indaba yezithombe leyo. Bese kukhulunywa ukuthi yiloba kuyini okuthatha udumo olufanele lume kuNkulunkulu sokuyisithombe. Loba kuyini uthintile abantwana imisebenzi. Kwesinye isikhathi abantu imisebenzi yabo yagijima umuntu nxa sokungumsebenzi uNkulunkulu ekhulumile. Umuntu asukume, uNkulunkulu ekhuluma kusekunkonzweni, asukume ayiphendule ifoni yakhe. Lo ofunayo usenguNkulunkulu. uJesu abe sesilethela indaba yokuthanda uNkulunkulu ngengqondo yakho yonke, ngamandla akho wonke. Ngaku you know esithi uthanda umakhelwane ngalokhu njani uzithanda, kodwa uNkulunkulu uthandwa supremely. Akula nto elinganiswa lo nkulunkulu. Kuyini esikutholayo lapho? Sizananzelela ukuthi ezikhathini eziningi kulezinye izinto esesizenza sithi senzela uNkulunkulu, kodwa zingelani lo nkulunkulu, zingavezi uthando lwaNkulunkulu, kodwa ziphakamisa thina. Ekucineni kucine kubonwa bani? Thina. Mhlawumbe ngihlabele egrupini, mhlanokho yimi ngedwa kuphathi yami, ngilinde igroup ibizwe, bahambe baye kuma phambili bonke, bese ngisuka lami-ke ngizihambele, bangilindele abantwana benkosi. Mhlawumbe ke ngibadonse ngithi mina kangikho kusasa, ngikwazi ukuthi ngikhona, bangincenge. Kumbe ivuyo isitshile. Sengincengwa mina, sengiyisini, sengifuna ukuthi ngenziwe isithixo. Kukanti umlimu ekugcineni angagcine eyithethe le voice yona, ngigcine njani ngingasahlabi. So umlimu abesesithi yena, ungakhangela laphana uqala ukuthi sithanda uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke, umphefumulo wethu wonke, langengqondo yethu njani yonke, bese sithi owesibili ufana lo wakuqala. Right, yes. Wohle ufike khona. Thanda umakhelwane njengoba unjani uzithanda. So ngezinye indlela uNkulunkulu kumele ukuthi ngimthande ngendlela yonke. Abese sithi ke bese ngithanda umakhelwane, akathi ukuthi njengendlela othanda ngayo uNkulunkulu, uthi njengalokho wena unjani uzithanda. Why? Ngoba uNkulunkulu akulathando esilalo uNkulunkulu olungalingana lo, akulathando lomuntu olungana nothando uNkulunkulu engimthanda ngalo kakhulu. Sikubambeni khona bana. Nxa seke mina ke kangeke ngilale ngingadlanga, kangeke ngibe le hunger strike mina. Nxa ukuthi ngeke ngilale ngingadlanga, umakhelwane wami kangalali engadlanga, mina ngilo kokumupha, yikho uNkulunkulu akutshoyo. Siyabonga ukusibekela ngayona leyo indlela. Indaba leyi kayipheleli khona lapha. Moya Prophet uyayibeka, uyijulise, uqinise indaba le. Kuyini esimele sikwenze Mandlo? Sisiya emaphethelweni laphana, sikhangela umcabango wethu ojulileyo. Ibhuku ngu Testimonies for the Church, ivolume 9, ipage ngu 215. Sithola ukuthi kungaba lezinye izinto esingaba lelungelo lokubana sizenze kodwa zinqabela umsebenzi kaNkulunkulu kumbe siba yisikhubekiso kwabanye abantu. Kuqakathekile ukuthi zona lezi zinto siyehlukane lazo. Uthi uPaul zonke izinto zingabe zivumelekile kodwa ayisikho konke esikwenzayo. So siyaxwayiswa ukuthi kukho konke kasenzeni izinto senzela udumo kuNkulunkulu. Nxa kungasalethi udumo kuNkulunkulu sokuyisikhubekiso kwabanye, iNkosi sisize sitshiyane lakho. Zihlobo ezithandekayo, akeni sifundeni ukuthanda uJesu uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke lengqondo yethu yonke, simbekeni kuqala. Uhlupho esilalo lokusukula yilo nalo lwalukhona eKorinte, yilo lwalukhona enkangala. Sibonile ukuthi baphetha ngayiphi indlela. Mina lawe akumelanga siphethe njalo ngoba senzelwe konke. Uyabona indlela esiyihambayo, uJesu uyihambile, wanyathela ameva, wathundubeza ukuze mina lawe nxa sesinyathela wona lameva singahlatshwa. Usenzele konke, akula silingo loba isisodwa esizaza kuwe ongeke wenelisa ukusinqoba. Asithembeni uJesu kukho konke esikwenzayo. Mfundisi Dube, ngizacela usifinqele isifundo sethu ube ususikhulekela. Siyabonga abalaleli labukeli ukuthi uNkulunkulu ngothando lwakhe ufuna sifunde imbali yabayizolo abasandulele ukulandela uThixo ukuze lathi sibe ngabahamba ngendlela yakhe. Nxa ubala ugwalo esilunikiweyo nxa sigoqa isifundo olubhalwa ngudade kaWhite, u-The Advent Review and the Sabbath Herald, November 18, 1884, ipage ngu-770, uthi yena wonke umuntu owamukele kuvela ezulwini inzuzo kumbe yisipho ulomlandu wokuthi akusebenzise ukuthi abanye abantu babone uNkulunkulu. So njengamaKristu silomlandu wothando komunye umuntu ngoba sathandwa nguThixo, sinikwe impilo belo sakhethwa saba ngabalandeli bakhe savuma. So silomlando kwenza lokhu ngoThixo. Kuthiwa wonke umuntu ke olothando lokuqiniso kaNkulunkulu uzabalekela isithombe sobumina sokuzibona ngcono kulabanye abantu. Ngiyaloyisa, ngiyakhuleka, kasihambeni kuThixo ngokuzehlisa sizidela, aphakame thina sehle. Asibeni lesikhathi somthandazo. Baba wethu osezulwini, siyabonga kakhulu ngokusikhumbuza ukuthi umlando esilayo luthando kuwe labanye abantu. Sisize ubulala izithombe eziphakathi kwethu ekukhulumeni, ekwenzeni lasekufiseni izinto. Sifunde Nkosi ukuphila ngendlela yakho. Ususinikele isifundo, sisuka lapha sinika amandla ngamunye wethu. NgoJesu siyabonga, siyakhuleka. Amen. Amen.